Hawu. Bongani. Mase kuthiwa nje khona umdlalo wesibhakela la kaMashu ngafisa ukubona abayestikini. Ubamjomani. Unkunzi. Yes. Ya, kodwa nawe yazi ngingasebenza. Yabo into engizoyenza ngizobuza abantu bakaMashu bafuna ukubona ba estikini bese ngibahlanganisa ne-celebrity balo. Yabo? Ya, sosebenza. Lapho unkunzi, uSibu, unjeza. Novika. Imayelana lo mpahla leyo. IkwaMashu talent show Bongani kuzoba mnandi. Oh, hey. Engathi right impela lo mpahla le yazi. Yabona la, I'm sure abantu abaningi bazofuna uvotela bamjomani, ngiyakutshela. I can't wait ukubona bamjomani esesitini celebrate. Wow, ibhokta phela Lilia. Kambe kuyafu, fanele ngivote yabo. Ake mbela kuqala kodwa. Okay.